Niyaphila se angisanazi why ningasezi uzomvakashela. Hayibo, yini manje leni ibuka lapha? Asemahle kwangaki ngitshela ukuthi lezi inhlelo nanimelanga nize niyibuke. Alizwa, kunini ngimtshela lokho ngalento leni ukuthi angimelanga ngabe niyibuka. Asemahle angifuni ukulalela. Papa you. Hayibo, lengane thini ngini? Ihe, wemtshela ukwenza nemzini wami, uthi sisayini kanami. Ubabhadala lethi esengithi yimi kusebenza la ekhaya, wena wenza la ekhaya. Uyaphapha ke 15 ndaba la ngabona ngathethisa. Yetelela wena. Awutaka sisuwe lo. Lezi zinto nikwa ko TV. Awe kose bote tisama tunenzani? Awe ma. Kubhaliwe ma, ngisho mabona. Parental guidance ilonga phansi kungomusho kubhaliwe ma ngisho komabona parental guidance ilonga phansi kungomusho sekubhaliwe mama nakomabona parental guidance ilonga phansi kungomusho isekuthiwe PG18 esenzelima lo ngaphansi konqanuqosha ntshela hambona ikuthiwe PG16 esenzelima lo ngaphansi konqanuqosha ntshela hambona sekuthiwe PG13 esenzelima lo ngaphansi kumele uqosha ntshela hambona lo esakade bebhalele nama bebethi ntshela ukuthi saba lo enakade bebhalele yena bebethi ntshela ukuthi lo via kade bebhalele yena ma bebethi ntshela ukuthi afale lo elakade bebhalele yena bebethi ntshela ukuthi hambona lo esakade bebhalele yena ma bebethi ntshela ukuthi saba lo enakade bebhalele yena bebethi ntshela ukuthi lo via kade bebhalele yena ma bebethi ntshela ukuthi afale lo elakade bebhalele yena bebethi ntshela ukuthi hambona leso foyibuka nalengane mama uyazi ukunyazi ukuthi qoshwe le mfo ibuka naye mama uyazi ukunyazi ukuthi hambona leso foyibuka nalengane mama uyazi ukunyazi ukuthi qoshwe leso foyibuka naye mama uyazi ukunyazi ukuthi hambona leso foyibuka nalengane mama uyazi ukunyazi ukuthi qoshwe le mfo ibuka naye mama yazi ukunyazi ukuthi hambona bazothi sebeqablana lakuthini kuzothi ngani ifunda mkube mungu bazothi mesebekwazana la kuzothi ngani ifunda ubugebengu bazothi sebeqablana lakuthini kuzothi ngani ifunda mkube mungu bazothi sebeqablana la kuzothi ngani ifunda amanyala kubhaliwe na ngisho komabona parental guidance ilonga phansi kungomusho kubhaliwe na ngisho komabona parental guidance ilonga phansi kungomusho
kubhaliwe mama nabomabona barentakaye ilonga phansi isekuthi wepiji